Sibingeleleke babukela emakhaya nibikelela phansi kohlelo lethu umgozelo babukela emakhaya nibikelela yona-ke ingoma ehlezi ingoma. Babukeli-ke namhlanje-ke sibhalele la usisi wathi ucela simsize siyomkhulumela ne-ex yakhe ukuthi ayiphume endlini le ehlala ebihlala usisi. Ex yakhe yamfica endlini la kodwa babukeli niyazi ukuthi akunayo amaningi angile ngani amaningi ake sinikeleni khona. Babukeli before sinikeleni khona ngicela ningakhohlwa-ke babukeli ukusubscribe niphinde nilike phela. Ngicela-ke ukuke ngibuke iy'namba ko-like bafowethu. Mawubuka nje bafowethu ungakhohlwa ukuthi ucofe ibhathini loku-like abafowethu. Ngibonge. Igama lami nginguLondiwe Ngwakashezi. Ngibhalele uhlelo ngoba bengifuna ukusizakala. So ake sithi nje benginenkinga. Inkinga yami ukuthi bengithandana nobhuti igama lakhe uSiya. Ekuthandaneni kwethu kuye kwaba khona isixakaxaka sokuthi size sigcine singasahlali ndawonye kanti besiyabantu bebekade behlala ndawonye endlini. Kahle kahle uyena owafica mina endlini indlu ngiyirentela wase wafika wahlala nami. Ube umuntu ke ohlukumezanayo ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ke nami ngihambe ngibuyele ekhaya. Kodwa ngesikhathi ngihamba ekhaya ngashiya impahla endlini. Impahla nje ezisendlini zonke ezami. Ngobe lapha nje endlini usebenzisa yonke impahla yami. Manje bengicelile kuhlelo ukuthi bangisize ukuthi ngihambe ngiye kuleya yandlu. Ngiyolanda impahla zami ngoba mina ngiyamsaba njengomuntu engimazi ukuthi unakho ukuhlukumeza kancane. So ngiyacabanga ukuthi njengamanje sesizohamba ke siye kuyena bangiphelezele obhuti laba sihambe ngofuna impahla yami. Mama yini inkinga? Awusekhona ba? Ngithemba ukuthi yamazi uma. Okay, mfethu ayikabi sisacela ukuthi sikumele endlini yakho. Mhlambe ubungasitholela indawo ukuthi sithi ukucubula. Mama yini inkinga ufika negori ngama. Okay. Hayi phela ngabaletha nomini ngoba kusendlini yami la. Hayi bo injalo. Indakwaza nyawo kuhamba. Okay mama, bengicela la. Ma-ke mfethu ayikabi. Angahlala khona la inkinga. Okay, wena mama uzocupha. Hayi noma ngihamba khona la. Hayi ngeke ukwazi kuma baba. Ngicela ukuhlale la mina ngizodonsa nanti engathi kuyibhakejana lo ngihlabe phezulu kwakho. Amanzi. Sizwe athi sitosini sisini. Okay. Ungahlalisa umuntu endaweni emanzi awukonke imanzi lelo. Okay, hayi ngidonse le hlala. Ngicela ukudonsa le nathi ngidonsa le. Ayikabi. Bafo khamba kanjani? Kuhamba ngibuya usuke negori yini. Hayi baba ayikabi bazizile kahle. Ngithi nabo nje masuzwana sikhulume kahle soyilungisa indaba kahle. Okay bafo siyaxolisa nje ngivela sikhulukudela kwakho. Ngicela impela ngempela. Bafo la samba noma ukuthi yamazi mama. Yamazi. Thina-ke somgwazela Nize ngani? umama sibhalele kuyona wathi ucela simsize unenkinga nawe. Inkinga yakhe. Akazi-ke so ngicela-ke konke udaba kodwa silibeke kumama kuba uyena. Inkinga uyena ayihambela la. Wasuhamba sibuyela ku amazi. Mama besacela-ke ukuthi usibekele udaba ukuze sonke sizoba kwi-page elilodwa ukuthi size ngala ekhaya. Besacela nje siqaleni indaba mase siqhubeka. Lo. Ngithi hayi awusengibe wami. Hayi boba. Lo. Ngithandane naye eminyakeni emithathu eyedlule. Sathandana kwakuhle kwaze kwaphela iminyaka. Lokho kukuhle nje. Kwahamba wathola umsebenzi opermanent. Kade sihlala sonke la endlini. Yona le asset yakhe namhlanje. Njengoba yona leyo. Angisibheke mina engikhulumayo njengamanje. Bafo. Mina engikhulumayo. Ususele lento iphethe lapha esandleni. Hayi ukuthi mhlambe siyakweyisa nje kodwa nje. Zonke enginyama. Hayi usixolele ngalokho kodwa manje Kade ngihlala nawe la endlini. Kuyimina engenza yonke into ngisebenza. Wena ungasebenzi.
yonke into yenziwa yimina. Uthe usubona ukuthi seku-right usuthola umsebenzi, usubona umsebenzi owuthola ukuthi ukholela kahle, uthe usuka. Kodwa bengwazama imina engikhulumayo njengamanje. Sicela uphumama ithuba siyaza kuwena. Okay mama, sicela ukukhuluma. Uthe bese utholile umsebenzi, useyajika lapho sekungibona mina engathi-ke manje ngathi asisafanelene ngoba owakho umsebenzi uholela kakhulu ukudlula mina. Uthe kusuka lapho-ke saxabana ngelinye ilanga, kanti ekuxabaneni kwethu uzongisabisa ngoba unawo lo mkhuba ukuthi avela kusuke akusabise. Nami-ke phela ngoba ngumuntu wesifazane ngiyamsaba ngokuthi ngiqonda ukuyivikela. Saxabana elokhu efuna ukungishaya ngoba khona lapha akangishaya khona nangelinye ilanga ebusuku. Ngathula umakhelwane wazangibuza ukuthi-ke ungizwile ngikhala ebusuku, ngaphika ngoba ngithi ngizama ukumvikela njengendoda. Kwaba ukuthi nawe ngifuna ukuthi ngiyivikele-ke manje. Ayikho into engangiyiqomi lokho ngibona nginendoda akwazi ungibona. Sicela siqale sizumama siyeza kuwena. Khuluma epasana. Qhubeka mama. Ngamvikele komakhelwane bengibuza ukuthi kade bengizwa ngikhala ebusuku, ngaphika ngathi hayi mhlawumbe kuyiphupho elibi. Ngase ngabona ukuthi hayi ngiyayivikela manje, ngase ngakhetha ukuthi ngihambe ngiye ekhaya. Ekhaya ngihlala nogogo nomama. Obhuti bakhona bathi kuseyizingane ezincane. Ngokubuka isimo ukuthi manje ngiyazazi phela ukuthi nginendlu mina la. Manje njengoba ngisebenza nje sekuyangiphopha ukuthi njalo ngisuke ekhaya ngize emsebenzini. Kanti amatekisi mangabe ngisuka ekhaya ngemsebenzini kuyabiza. Kanti bekuba lula mangabe ngisuka la endlini yami ngihambe ngemsebenzini ngoba ngingagibeli ngiyawokha kuseduzane. Kodwa manje impilo isinzima nje kakhulu ngoba njengoba ehleli la nje indlu eyami nawo yonke into eniyibona la endlini kwambhede lo ahleli kuwo nowa umcamelo kuphela kwamcamelo wathi sinemcamelo yakho uphume nayo umbhede owami mase uthatha imcamelo yakho uzobusulalaphi ngayo waphela umbhede wami. Okay mama, sicela uqhubeke sobuya mfethu kuwena, sicela umuphi ithuba umama azaqede. Kuthe lapho sengibona khona ukuthi hayi ngathi izoba abantu besifazane abenze lutho. Yabo manje ungizela nenkinga nawo. Imina phela ngikhulumayo njengamanje. Sicela mfethu umuphi ithuba. Uqinisile abami vele bafike nabo laba bantu. Ngifike ngihlalele ngokuthula nje la ngizongizela nenkinga ngizongibala nemsindo. Yabo baba lento la yonke mfethu manje into engizoyimela lokho ekhuluma yabo. Wala izinto zami nami la bengisebenza nayo yonke into. Yini yakhe la endlini? Ithi ngoba into yakhe la endlini le. Ayikho ile kusasa waqhayi wami lo. Iyona kuleya konke kwalo usweni phuma wakhona ngimamanje. Angeke uzubakhipha ngoba bafike na angeke uzubakhipha. Yabo usuvuka manje kanjani? Yabo usuvuka manje kanjani? Mfethu. Lento yasixabanisa wayesekhaya. Hayi baba. Kukuthi wena khona la unga-understand khona. Manje wena ufuna ukuzwa isitori sakhe kuphela esama ufuna ukusiza. Mama, khona la unga-understand khona. Yabo manje uvuka manje yona lento yasixabanisa wayesekhaya. Baba, ehlisa umoya. Sicela mama, sicela ubuye uhlale lapha ngoba ngazuthi kuba inkingana umuhleli la eduze kwakhe. Bafo, lalela baba. Thina sizama ukuzoxazulula isimo phakathi kwakho nomama, yabo? So mase nawe sovukwa ngabalozi angazi ukuthi sotha kanjani lento yini. Manje angazi vele unekhanda eqinile uyakuthanda hayi ngabe ekhanda eqinile. Okay, kwayeseqaleni lento ayisho ukuthi ngabe uxoshwe namanga. Sicela usibekele wena side lakho sesizwile la mama iside ukuthi kuthini. Siyayibona indlu yayo indlu yayo siya understand. Ikhokhwe yimini indlu lapha irent. Uyikhokhela manje irent. Manje ngoba sekuhlala wena. Kwaphambili ngavele ngiyifaka imali ngimnika yona imali ukuthi wayenzani yangwazi kwami ngangimnika imali. Mfethu uqale usichazele sakhe story ngoba uzwile sakhe umama uthi bekuyini benihlala nobabili. Sithini sakho uyena osebenzayo. Saphusha hlapha unyawo wonke esebenza ngawuthola umsebenzi. Wase ngithola umsebenzi usesingimuphi imali usiyajika usesingihamba namantombazane ngidla yonke into angazi. Ngangusukela ngoba phela ngakusukeli ngaqinisile gross ngini imali yosarent ngazi usibila imali rent indlu esiwabili akwazi usinje yakho wedwa kodwa nami ngiyifaka imali. Okay wena mfethu umama ke njengoba seningekho nobabili senihlukene wamnika ongokwakho kula endlini indlu le kahle uthi mayisitshela thina umama uthi konke okula endlini okwakhe
ayikho kuyiqiniso lokho. ayikho. Okay, wena mhlambe yipi proof ozosikhombisa yona ukuthi okay lokho kwami naloko kwami mhlambe into nawe owakhipha ephaketheni lakho Phela mina mhlambe bengikhipha wayithenga. imali ngimnika imali angizi. Nini Manje ngoba kanjani? angithi uyasho ukuthi umama wena ubungasebenzi bekusebenza umama. Nami ngawuthola umsebenzi ngamnika imali okuyinto Wena sokuthi uthola umsebenzi wawusubhamba kabi. Ngathenga. Wawubhamba kabi ungasho ukuthi wathola umsebenzi wakhipha imali ngoba wawubhamba. Okay, Imali yade emnika yona izobe proof kanjani usibeke imnika imali yona? imali kumnika kanjani imali? Esandleni Malini? 1000 ngenyanga. Izobe proof kanjani? Ungakwazi ukubona Imali. ukuthi ngabe ngimnika imali uzokwazi ukubona lokho. Ushuthi njengoba Wena uzobona kanjani ukuthi CV yathengwa yena? Waphela nemali angisibeke imnika uzokwazi ukubona lokho ukuthi imali bengimnika. wemfethu ngicela ke sikubuyisele emuva. Angithi wena umama uthi nihlukane wena ususi. Bayihambela eyasihlukana uyihambelile bayihambela. Waqhubeka namadoda. Ngoba wafuna ungibulala ngabalekela ngoba ngifuna ukuphephisa impilo yami. Wangibalekela lokho. Angithi nahlukana wena usuthola umsebenzi. Ahlukana wayihambela. Okay. Ukuhlukana nokuyihambela into embi lengafani. Ngicela ungilaleleke. Wayihambela usuthola umsebenzi. Naye sebenza phela usuhamba namadoda akho hamba wakhe sewuthola impilo engcono yaqhubela phambili. Lalele baba. Wena ke wawumnika nini ama-1000 ungasebenzi? Phela ngisho ngithanga ngithola umsebenzi wayihamba. Okay. Angithi Aha. qhubekile wahlala Isikhathi esingakanani? wahlala isingawunyaka wonke ehleli la. Bese siqedile u3 years nasithandana. Lo 2 years lo singasho ukuthi uyena ade sebenza unyaka mhlawumbe nowabo. Lo omunye unyaka lo ade ngisebenza nami unyaka wonke. Imali. Isikhathi esingakanani ningabonani? Nje umama sadecide ukuthi agoduka yikhulu. 6 months waphelile 6 months. Wakhetha uyihambela yena. Okay bafo, yazi into ezobalula. Mhlambe nami ngibuka ukuthi ingabalula. Umama usefuna ngokwakhe. Akukho ungokho uzothatha. Konke lokhu kula endlini Akukho okwami. uzophuma la endlini akukho. Imali. Uzophuma. Akukho. Ngoba yonke into la endlini ibhilonga la kimi. Bafo. Konke ngangikuthengile namanje ngiyakubona kusakhona. Mama. Ziphi iliphi zalokho uzowakhe? Phela msuku uzongitshela ngeyiliphi iliphi ngiyayilahla kodwa ngiyawazi phela lo mbhede lo ngiyawazi ukuthi wathengwa yimeli wardrobe ngiyawazi wathengwa Wena yini. iproof yokuthi into zakho ungasikhombisa ini yokuthi proof. Nifice bala. Ubani Sifice nifice na. Uyabona njengoba size sifika la. Ngoba Ima. Yizwa phela. Yabo size sifike la. Siqale kuma stand. Futhi naye singamfonela namanje. asimfonele urentelwe mina wayilo master imali yami bayena nje. Phela asinandaba ukuthi wena uyamrentela manje. Thina sikhuluma ukuthi ke before nifika la ubani owahamba wayo cela indlu and wena masilandela istory umama umfice la ehlala phela. Ayabo nje nisesayidini Ima, la vele niphume wayo Ima. Abantu abazophuma bafike nami bafike nami bazophuma la ayikho ayanizwa yonke abeziphuma bahleli la ayibo kodwa bakhuluma sebeqeda abakwenzayo akukho umuntu ozomthatha ngoba ngabastenda akakwazi wazi mina engafika ke ngazofuna indlu ukhokhelile kusho Baba, ungasithathi ngale ngqondo yakho yazi. manje Awulalela sila ima baba baba. into esho Ima. angisivele nifike na angisinifike na ngoba njengamanje awufuna ukuphendula umbuzo phendula konke okuzwa khona Bafo. Ubani owafika kuqala wena nomama? uyena Umama wafika kuqala la. ya Okay. Impahla ke wena wayithengani ngoba wena umama wami. bayinombhede kuphela lasifike nganginomphethe kuphela mina nasi stove wena ifridge nje leli ifridge lami leli TV eyami lathengwa yimina Angithi uyasho ukuthi wathenga. lathengwa yimi lathengwa yimina ngalithenga sengihlala nawe kodwa lathengwa yimi Asike silungiseni lento kanje. Wena uthi lathengwa uyena. sengimnika imali sesila hlala sobabili angizi leli fridge ngathengwa wasebenzi mina Okay, awuthi wawumnika malini ngenyanga? Wena mama leli 1000 alishoyo bayikunika 1000 njalo ngenyanga.
wayenginikeza kodwa futhi wayengibalela yena ukuthi ngithenge ini, angibalela izinto ezidingo uyena kakhulu, hayi kwasendlini njengezinto zasendlini nje hayi. Okay, uyayezwa wena bafo ngaleso sikhathi uhlala nawe umama wawudlala besipheka naye la ukudla. so ugesi uthenga ngoba Ikhathi siyahlanganisela konke. angithi wawuhlanganisa ngani ungasebenzi and futhi lelo 1000 lelo wawucabanga ukuthi lalanela enyangeni Phela yonke ngisenga ngedwa angisinayo uyahlanganisa naye. Lelo 1000 masefana ngisikake kuqhubeka phambili angisi. angithi uyasho Kube kulelo 1000 lekhipho wami phela ngisibeke mhlawumbe ngizobabaza. angithi imaki angithi uyasho ukuthi ukhipha 1000 enyangeni usho ukuthi 8000 lalingathenga nezimpahla lezi la endlini lelo likhiphile Lingayithenga. Athenga ukudla ne1000 thenga TV. Athenga ukudla ne1000 thenga naye magoli. Athenga ukudla ima hayi wena Alikho futhi 1000, alikho ifuthi lapho lingathenga ngo4000 imaki shuthi uzongitshela ama1000 akho mina. awumeke imaki angithi wena uthi athenga ukudla yena ngemali yakhe mina ngithenga ngemali yakho wena uthenga ingakho ngisho ukuthi TV yami into zami zonke lezo. Ukudla wakhe akukho la. Bayifuna ukudla nakho akenze nasi isinkwadleke. Angifune ukudla kwakho mhlawumbe isona sikwako kungesakho kuphela. Bayifuna ukudla wakhe ngayedla ukudla la vule enze ijuice nayo fridge. Angifune ijuice yakho. Anenzele naniphume nonke nihambe lalela masithathe ngalento mhlambe oyibhema noma kwenzakalani ngawe understand oh man ngempela yabo man phela wayilila ngaphuma nonke akho umuntu ozophuma la yazi ke lento isho ngeke bephuma ngaphuma nonke ngeke bese bephume ngaphuma ngeke bese bephume wena ngaphuma nonke azokhipha into yami la akho nto la ayikho into la uthi manje wena ngizosengikhipha into yami la awikhiphe phela sibona wena kushuthi ujwayele ukusabisa umama ngaleyo nto hayi thina sabi awikhiphe into yakho ayikho wena musu sijwayela kabi musu sijwayela kabi lalela ke mfethu size la sizolanda into ekamama futhi umama sicela wenze sure ukuthi konke okwakho we one sure kwakho and angithi fridge leli la wathenga khona uzohamba uyolanda ama proof akho konke ukuthi lathengwa yimini bafo ayikabi wena ukupho kwakho wena othi lokho ngine sho mhlawumbe ngingaprove ukuthi okwakho iliphazingo zikuyena nje uyena ayothenga kodwa imali yami yonke le imali yami yonke mfethu Shutha awuzi kuthiwa ziphi DPL mfethu Shutha awuzi kuthiwa uthi kahle kahle wena noma stand na uzoyisho lalela DPL ayithi mfethu yabo njengoba ngikhuluma nomama umama ususe saqala kuma stand umama oqala esaya kuma stand uma stand wasitshela ukuthi umuntu owafika lana eqala ukufika ezongena la umama wena ufike umama esenesikhathi ehlala la yes so manje wena mfethu lento oyikhulumayo amange ukuthi wena ukholwa yena vela nakhona kumasitende ngakucelela ngoba ngikuthanda kahle kahle wengamfuni umuntu wesibili ngakucelela ngoba nakungithanda yachaza ukuthi even if nane rent oyikhokha wena uyikhokha kabuhlungu you understand and that is tshela lapha uthi wena irent uyikhokha kancane inyanga uthi wena uzophela inyanga kodwa uyikhokha nje ngendlela engekho mnandi angithi yabona ukuthi ade siphuma kuyena ngiyamkhokhela bona angikwazi lokho kufika nani okay mfethu esicela la ukuthi ukwenze ngoba siyabona ukuthi engazuthi izinto zakho la izona nalezo lapha nalapha sicela ukuthi ukuthathe le ndlu le engazuthi siyayiva baba musungibamba wena uyibona umhlobo ile korase nezinitsembile awumiyeke baba lalela mfethu unolale emgwaqo yini lalela hamba uyitshela usile ngabanye abantu cela uthathe nawo ugwayi wakho iwona wodwa vele wakhe aphume lawo ayikho lo mfethu akukho kunye okwakhe mhlawumbe nesitulo amahlamvu akhe lawo amahlamvu ani lawo amakhalendezi okupheka uboni hamba ke thatha wona ngoba ngiwazi vele kuwona wami mfethu wathatha uphume nawo nogwayi wakho yebaba shiya la engoza amazeni okay
Sicela uphumele. And lalela la. Njengoba sisuka la siya kuma stand. Siyomtshela ukuthi awusavumelekile ukungena la. Umuntu one right wala endlini. Police station. Hayi hamba seki hamba Basuke bakubophe. sisi cela ukuyivala sizomlandela sihamba naye siye police station. Cela ukuthi sivale la uthatha ukhiye uhambe nawo sihamba naye. Yabo nje bethi police station nje somlinda somlandela. Ushonapha. Ngeke sisi kodwa kunga stress. Futhi ujwayele ukwenza lokho. Cela ubambe phela. Sisi wazi uzothatha ukhiye wakho sisi. Okay, ala. Umambele la baba. Ele jala la. Injakho lesi. Hadala amaphara la athanda nje. Nani niyathanda kodwa uqoma nami ngiqoma amaphara ngathi ungabe sanisuka liphara ulibone ukuthi iphara leli. Usuke ungamazi. Wawulisuke ngaphi? Ngicela ukubonga kakhulu ngokusizakala. Ukhiye wamnanko sengimutholile. Lo yasikhoshene behleli lapha endlini yami. Ugcine esephumile endlini. Yizeke noma ekuphumeni kwakhe uphume esewumuntu engathi manje lolu daba naye useliyisa ngasemaphoyiseni. Bengicela bandla ukuthi nakusasa engathi beningaphinde nibuye ngoba lolu daba ngiyabona ukuthi ngathi aliphelile. Ngoba manje njengoba ngamthembi nje ngoba ngathi sekukhona okunye engasakutholi kahle ngaye ngathi khona into ayidlayo. Yabona njengoba ehambile kungenzeka mhlawumbe abuye ntambama azongilwisa ngoba ngicabanga nje ukuthi vele ngiyolala khona endlini yami ngoba vele kade ngangifisa. Ngicabanga ukuthi ke ngiyabonga kakhulu. Ilokho nje kungakusho njengamanje ngiyabonga. Ngibingeleleke babukele emakhaya ngibingelela phansi kohlelo lethu umgwazelo babukele emakhaya ngibingelela yona ingwenya ezinye into. Babukelike ngike nganithembisa ukuthi sophinde futhi siyombheka usisi lo ababanga naye indlu nesoka lakhe elidala. Namhlanje ke sinikela khona. Ngicela ke sinikeleni khona. Engathi akekho-ke lo muntu. Okay, ngicela sizameni ukumfonela. Lala awume ngike ngibone ukuthi ngizomthola nefonini. Hayibo. Ingabe ukuthi lolu ngabe ukuthi le inkosi yamatsheketshe isikudlile. Hello? Yebo sisi njani? Siyaphila. Hey phela sengithukile ngifica kuvaliwe la. Ngithi nje inkosi le yamatsheketshe nekhanda elikhulu isikudlile. Hello? Right sisi? Yebo, right. Yebo ithina besithi sokubheka la kwakho. Yebo, angikho njengamanje kusemsebenzini. Okay sisi hayi. Kodwa konke kuhamba kahle. Akazange afike lo xamu wakho. Lutho lisakafile futhi nje waba nakho kushaba wahamba ngabe sakuyo. Ngoba nawo amaphoyisa lawa yethu yakuwona hayi awazi azafike. Bayibalekela nje ukuyazazi ukuthi necala naye. Okay sisi hayi ayikho ke inkinga kodwa besithi sikwazisa ukuthi sike savela la sazokubheka. Oh, na sebakubhaliwe ngekho umuntu. Yebo. Ngikho. Yebo sisi. Okay akunankinga engabonga kakhulu nangingeve nangisiza. hayi ayikho inkinga wema. Sizolibele nje sihlale sithi ukuthi sizokubheka ukuthi yonke into ihamba kahle yini. Yebo. Yebo hayi. Sibongileke ma. Ngiyabonga nami. Alright. Ake. Yebo. Hayi asimthole sisi so into esiza ukuthi sinyakaze hayi. Asinyakazeni madoda.